Bafowethu ngiyabingelela igama lami uSiphiwe Ntombela bengicela nje ukuthi uqale ungena kuleli khasi cofoze subscribe button ukuze uzokuthola bafowethu okwenzakalayo kuleli khasi. Leli khasi bafowethu liyasiza kakhulu bafowethu ey'nkingeni abantu abasuke bebhekene nazo baxazulule iy'nkinga nokunye bafowethu abantu abasuke bebhekene nazo okusuke kuyizinkinga-ke bafowethu ngoba la ekhaya nje kudilwa ne-problem. Uma ingeke problem nathi asikho, so we need a problem ukuze sikwazi ukuthi-ke i-problem silungise. So bafowethu ubona nje umsebenzi wethu esiwenzayo, subscribe bafowethu akumoshi idatha, cela ufake ulike, ufake ucomment, ufake ushare. So bafowethu izona zinto bafowethu ekwazi ukuthi-ke sibone ukuthi-ke mhlambe usingaqhubeka kanjani noma kwenzeka kanjani noma nithakaselile yini mhlambe umsebenzi kade siwenza ngoba-ke comment bafowethu khona ukusiza kakhulu ey'ntweni zonke bafowethu. So siyacela kakhulu bafowethu ukuthi ni-comment ukuze sizobona ukuthi mhlambe-ke udaba mhlambe maliphelile noma mhlambe aliphelanga kodwa mhlambe kumele singakwazi siqhubeke, singaqhubeka ngayiphi indlela ukuze sikwazi ukuthi-ke mhlambe nawe ekhaya ube umuntu-ke othokozayo ngoba kuyenzeka ukuthi mhlambe sisebenze udaba kanti awugculisekanga noma awugculiseki wena lapha ekhaya mhlambe ngendlela esilungise ngakhona. So siyacela nje kakhulu ukuthi uqinisekise ukuthi-ke wenza lezo zinto lezo esicelayo kulona bafowethu kuleyona le video lena esifakayo. So njengamanje bafowethu ungakhohlwa nangeload ilanga udownload i-app yakwa EasyBet, EasyBet bafowethu uzenzele imali uhlele ekhaya ngaphandle kokuthi nje usukume uhambe uyosebenza 8 to 10 noma 10 to 9 mhlambe-ke emsebenzini. So ungazenzela nje imali uhlele ekhaya, downloada nje i-app, bhejele ibhola, udlala amagemu. I-link ngizoyifaka la ngezansi kuma comments. First comment uzoyibona i-link, ufollow lonto usebenzisa i-promo code ethi ZOSO ZOSO. Ngalapho-ke uzobusuyibeke nje emathubeni a-right ukuthi mfethu ungaqhubeka nje uzenzele imali even ishathi uyasebenza ungazenzela nje mfethu imali noma mhlawumbe usebenza ungazenzela imali. So njengamanje kunodaba la isolungisa likanangu sisi soke sizo bafethu mina-ke usengichazela udaba i-video ke bafethu leyo eyavalwayo eyenza ukuthi savalwe i-channel iyona bafethu lena nosisi emsizile ukuthi akwazi futhi asibhalele. So ubona mhlawumbe ukuthi ngeke nibekwazi ukuthi besivalele bephinde futhi besivalele mhlawumbe sobona lapho ukuthi mhlawumbe ngeke bekwazi besivalele uma sithinta udaba olucishe lifane naloliya ngoba ilapho khona okuvele khona kakhulu bafethu ukuthi-ke osisi bethu emakhaya bahlukumezekile noma bahlukumezekile mhlambe ngokufunwa ucansi mhlambe noma ukufunakala befunele enkani mhlambe ngabe umndeni ngabe yini. So nosisi istory sicishe sifane naleso. So bafethu nani bafethu siyanicela ukuthi ngane ungahlala ekhaya kukhona isimo esibhedabheda usibona ukuthi mhlambe siyabheda ubaba wakho ethela ngenye indlela noma mhlambe stepfather sakho noma mhlambe umjitha noma mhlambe mhlambe ufunele enkani. So siyacela kakhulu bafethu ukuze izophela le nto ye-rape eNingizimu Afrika. So njengamanje siswami sawubona siswami njani? Yebo butami ngiyaphila njani? Siyaphila sisi ubani wakwabani ya emihle lona okadlamini sibonga sibalikhulu yeah. So udaba lakho lumi kanjani namhlanje? Ngicela uchazele umuntu ongakaze alize udaba lakho ngoba mina vele sisike sachazelana. Yo butami inkinga yami la enginayo ekhaya ngihlala noma wami uma ongizalayo bese kuba ne-stepfather sami. I-stepfather sami sinengane elingana nami afika nayo wafika sihlala khona lapha ekhaya. Manje inkinga enginayo ubhuti wami lo ingane stepfather wami uyangishela manje angazi kenziwa kanjani le nto cause mina ngiyibonela ubhuti kuyena uyangishela lokho ngimtshela ukuthi sasikwazi ukuyenza le nto siwobhuti mina nawe and mangitshela uma wami ngaleyo nto akayikholwa uyamthemba uthi ulungile yena ngeke aze ayenze leyo nto uthemba yena over mina futhi mina vele ngiqamba amanga nje. So ngifuna ukuthola abazali bakho baphi mhlawumbe nabanye mhlawumbe babo wakho nje especially? Abo makasekho emhlabeni. Oh yeah. Umuzi lona ukabani wathenga ubaba? Umuzi kaMama. Oh wathenga umama. Base behlukene nobaba wakho noma wakho noma bevele bebambana? Bebesa right. Oh bebesa right. Ukuthi phela ubaba washona uma esamncane wamuva on yabo. Oh yeah. Oh wamuva on yeah. So manje ke umfethu lo bafika kanjani ekhaya kini? Bafika kanjani ekhaya kini wena uunderstanda kanjani ukuthi njengamanje uma nange sengilethele ubaba kanjani?
Yeah, kona kwaba nzima. But babejola uba stepfather lesa sihlala babehlala khona. Ukuthi bamuva kanjani ini? Yeah. Angazi nami. Kodwa sasi right. Sasumndini nje kumnandi kodwa ke ikhambeni wesikhathi ke yashintsha indaba. Wangabe umbuzi nomama. Ngambuza ukuthi why bezohlala la. Why bengahlala kade vele behlala khona. Wathi uma hayi uthanda ukuthi babe la eduze cause bacabanga ngisho ukushada. Yeah. Kodwa bengakhiphela ukuthi ukhiphile nomfethu lo. Akakhipha ngalutho. Kuyasiyahlala nje so umndeni nje. So emakhaya bathini emakhaya bayazini ukuthi uma akho uhlala nomunye umuntu. Angazi angiboni. Abajwayele ukuza la. Abavakashi ngekhaya la ithini esigodukayo. Indaba engafiki beze la bezekini. Angazi uma Nkosi yami. Thina kodwa esigodukayo siyabavakashela nje. So iziphi izinto mhlambe ezinye ezenziwe lo mfana lo kuwena mhlambe nje ongayibeka nje ukuthi hayi fithi izona nje mhlambe unokufika nje endlini yami eroomini lami ngine room lakhe nayo unelakhe unokufika nje eroomini lami ahlale nje alokho enza into engayiqondi so nje ngingakho ngizela ekhaya ukuthi ningisize inkinga engibhekene nayo inkulu ngempela bokwamtshela nobaba uba yena kubaba ke uma mhlawumbe usutshela umama ke watshela ubaba wakho cha ngithemba ukuthi phela umama uzosala seyidlulisa yena indaba because mina ngamtshela yena umama Maphoyiseni uke wazama kuyakhona bengibona ukuthi indaba siqale siyilungise la ekhaya njengomndeni wahluleka khona so isin step awusatha ngani ngoba ukuthi isona lesi sisongisiza lesi njengoba ngizela ekhaya hayi ngiyakuzwa sisiwami yezo so bafethu so inkinga ke kanjalo sisiwami manje inkinga ke ufakazi bukhona sise abukho ufakazi abukho ufakazi kusawukhuluma kwami nje so cela sisiwami mhlawumbe ukuthi usishuthele whatever enzakalayo njengoba usujwayele ukufika mhlawumbe kini noma eroomini lakho lapho ohlala khona sicela nje any action njengamanje kusukela manje kuyale sicela ukuthi usigcinele yona uthathe ifoni ushuthele action lowo ukuze sikwazi ukuthi sibe nento ephatheka ngoba ayikho into esingayenza asikisi action ungekho ngoba mhlambe nawe makho mhlawumbe ufuna ufakazi yabo but wangabukhipha akufuna ngabona awubuzile ukuthi kuphi ufazi balokho yakhuluma into angayazi kwasho ukuthi nawe uphethe ufakazi yabo so nathi ayikho nento esingakusiza ngayo ufakazi bungekho so nathi singacela nje siwami ukuthi mhlambe usigcinele mfethu ubufakazi ushuthele ubufakazi anything ayenzayo mfethu ushayele ubufakazi usigcinele bona usithumelele ngeke sithathe ngisho isikhathi esiningi ngoba kumele siqinisekise ukuthi mhlambe sona konje yabo ngoba ngaphandle kufakazi nathi ayikho into esingayenza yabo so bafethu ivideo bafethu footage soyibeka until mhlawumbe usisi-ke eze esilungisele indaba yelento yobufakazi ngoba asikwazi bafethu kuvele sisebenze udaba ubufakazi singenabo so sizolinda yena usisi sibe siqhubeka bafethu senze eminye imisebenzi sibe sisiza abanye abantu until usisi mhlawumbe ezesithumelele footage yabo okuyona ekhombisa ukuthi ke ngempela umfowethu lo umfuna ukumfaka uBeat umfuna othulini sabonga inkosi mayithele umusa amen Nini ngitshela into eyodwa. Ufuna la idla ngokudlala endlini yakho, udlala ngalo endlini yakho. Ngivakashele. Ungangithinti. Abekho abantu already isisimumo. Sahlele engasondeli lana. Nini ngicela into eyodwa. Angeke yazi usiyenzeke le yonto. Angeke wazi umuntu. Ayikho into engizivele lana. Yazi lona thuba nje lethuleli ngoba behamba. Angibale nokubhuti wami wena. Sibuyela lapho futhi kunini kodwa sasikhuluma lonto. Ubhuti wami phela, ubhuti wami bazothi nje abazali bethu. Wafaka abazali abekho abazali mina nami. Bakhona abazali bangahlala nabo la. Sihlala nabo kodwa nje manje sisobabili. Ngeke ngiyenzele ngingangithinti. Isisimumo. Fanga uhlelile nje futhi abangabe usondile nje mina. Kodwa ngithi sakhuluma nje sazama ukucela.
ngeke ize yenzeke nje leyo. Ngiyacela. Ungasondeli. Yazi alikho elinye ithuba esolithola bengekho nje. Akubalekile ukuthi uyaza ngilifoni. Awusalifuni. Iyeke nje leyo nto. Asiyeke nje. Siyeka kanjani nje kodwa ngihlale ngicela cabanga unyaka wonke ngicela into eyodwa. Kusho ukuthi usazocela iminyaka yakhe. Ngiyacela Nkosi yami. Angeke kwenzeke. Sebeyoze bebuye nje kodwa beze bebuye silokho. Kahle. Ngicela Kahle. ungiphumele Nkosi yami. Kahle. Angiphuma Ngicela kanjani? ungiphumele endlini. Ngiyacela Nkosi yami. Ngicela ungiphumele endlini yakho. Please. Ngiyacela. Ya umtshele mfethu ukuthi awufethu ushintshe yini mfethu ukuba njena mfethu yabo nje. Ya qhubeka. Wena yini ngempela kwenzakalani? Akwenzeki lutho nje ngihlala. Amantombazane maningi ngaphandle kwenzakalani? Maningi kodwa ngithi mina ngifuna ukuthi ngiyenze nawe lento le. La ngaphandle wona. Awubuke ngitshela abantu abangaphandle kodwa sisobabili. Awukwazi ukuthatha la ngaphakathi phela uyenze kanje leyo nto. Ngiyacela Nkosi. Sithini sizatha lento yenzayo? Awukunini ngihlale ngikubuka la ngihlale Awungibukani. Ngikubuka nje mohamba la. Bona usisi wakho nombona mina. Bona usisi wakho ngicela uphume ngomnyango bandla. Ngiyacela. Ngikuvulele? Cha, not ukuthi ungivulele nje. Usuthi ufuna ngikuvulele phela. Hawu. Ehlisa umoya. Cela uphumele Nkosi yami. Ubakise yini? Alright bafowethu siyabingelela kakhulu bafowethu. This is another day lapho khona usisi esenabo khona ufakazi. Niyakhumbula ukuthi udaba belulula kakhulu ngibo. Udaba mfowethu lala ekhaya mfowethu usisi ufuna bamfuna phansi lelo daba ke i-channel yavalelwa lona olunye yabo. So elinye lelo daba manje ake sibone ukuthi bafethu ngeke yini kuze mhlawumbe iphinde ivale yabo ngoba udaba lokanjena isize kakhulu leyangane yaqhubisa leyanto leya ngoba baningi kakhulu abantu abavuyelekile ukuthi ingane especially ukuthi ikhulume yabo. So njengamanje la solungisa lolo daba lolo ufakazi sebukhona yonke into isikhona yabo. So isingene ngaphakathi mhlawumbe siza ukuthi kuzothiwani ngoba ingane njengoba siyilanje sendelwe yona ingane location besingazi ngisho la ekhaya bafethu. So cela ukuthi mhlawumbe singene sizwe imimoya ukuthi zinjani ngoba ishila ingane yathi abazali bayo bakhona bonke. So ngasikhulufisa ukhala. Yeah. Siyabonga. Uqola ekhaya. Go. Hey madoda kwenzenjani? Nza? Amakhamera noyigora kwenzenjani madoda? Hayi lutho akhonke mana umuntu akaxolisa ekhaya. Hayi ngeke. Mana madoda umuzwa wami lo. Yes man. Umuzwa wami lo. Mana phela yes phela axoxe kahle amakhamera asebenza ngawo. Mama mangizoyilungisa lento. Ngizilungisa. Kwenzenjani madoda? Mana amakhamera qhawe sebenza ngawo. Bahlala phezulu kodaba kwenzenjani? Baba asibingelele igama lami ngusiphi ngantombela sebenza kumabona kude njengowubona nje njengoba awucishe amakhamera. Mana ayikho sekhuluma kumakhamera. Mana angicabanga sixoxa kanjani sixoxa akalula kanjani nawe yabo. Khuluma baba khuluma. So mana mfethu umuntu aqale mhlawumbe axolise mhlawumbe ukuthi vele theleke na amakamera yabo but awusidedele nje mfethu mhlawumbe noma umzuzu nje wodwa. Cishe amakamera madoda hayi ngizwa umuzwa wami lo nje uzisho ukuthi hayi ngeke. No amakamera. Oh mhlawumbe no mhlawumbe umuntu wenze lelo phutha ukuthi mhlawumbe angaceli yabo. No. Yes. Akunankinga nokuthi ningene kodwa amakamera wasale ngaphandle. Oh man inkinga sikwazi ukushiya ikamera inkinga ngoba ngeke ngizosho ukuthi umuzwa wami singavumelene. Oh yes. Mama hlala phansi. Ngizoyilungisa lento mina mama. Ngizoyilungisa lento. Batshayele baba. Uyasaba batshayela manje kangazi ukuthi mhlawumbe iyiphi mhlawumbe indlela esingenza ngayo yabo. Amakamera angiwafunda emzini wami. Isiphi isizathu baba ngoba phela antshontsha nenze. Angazi nokuthi nalento nje wanishutha niyisaphi. Nizoshutha nje umuzwa wami angazi nishutha niyisaphi. Sishuthela umabona kude baba. Shuthela umabona kude lo msebenzi uzovela kumabona kude yabo. So iyona nto yabo nje ngoba une drama nje kuyabonakala manje kuzoba. Cha phela bekufanele nisho mengabe niza namakamera enizoshutha. Ya mhlawumbe umuntu akaxolise. Umuntu akaxolisele lokho qha ukuthi mhlawumbe umuntu akakwazanga ukuthi mhlawumbe akuinform
ngivumi yabo ngoba bekumele mshuthi mhlawumbe sibhuke mhlawumbe icala ngilithathe ngilibeke kimi yabo yabo ya mana phela mana time mana yikho nje lento abayishoyo asikhulume kahle ngoba ngiyazi mina ukuthi you understand inkinga nje umama njengamanje ngomumvu sefaka ipressure yabo yes thina ngiyazi mina ukuthi understandana njengabantu besilisa uyabo ngiyazi mina ukuthi yonke into i right yabo phakathi kwethu kunje kuphela ileli iphutha lokuthi mhlawumbe umuntu okay kumayelana nani isitedele singene mhlawumbe singakwazi xoxisana yabo Stedele singene yabo I know Lapha ngena ngenkani manje msakho ngena ngenkani ngena ngenkani wena manje usuyala wena uyalwa phela manje uyasizisa phela manje nani usana ukungiphusha maye ngafuni okay madoda niyalwa kwenze njani so phela ngena ngenkani phela manje no asidi iqhawe yabo nenzani ngifutha ukuthi sixoxisane yabo kahle yabo sixoxisane ila camera inkingi it's fine umuzwa wami xoxa lapha phandle nibawufoni ngaxoxa lapha phandle alright mana qhawe alright mhlawumbe umuntu ofetha kavele akhuluma iqiniso lokuthi mhlawumbe wayisizelayo yabo alright qhawe lami igama lami ngosiphiwe ngaNtombela la ekhaya asazi ngisho ukuthi besingazi ngisho ukuthi mhlawumbe nangelelanga mhlawumbe so esifike yabo siyaqala nje nqa ukunyathela kulamagceke kodwa ke ngeyinkinga njengoba thina sibhayelwa abantu umphakathi ukuthi mhlawumbe besikwazi usosizi yabo so njengamanje la ekhaya sibhalele usiswa la ekhaya yabo omncane yabo so uyena umuntu osibhalele yabo uthini so yena umuntu osibhalele uyena umuntu njengoba usibona nje sila uyena umuntu osibhalele ake ngimbize baba ake ngimbize ngeke we akwesizo lomdala uthi nithini hlambula ekamereni ubhala mayelana nani kuba uzozwa mhlawumbe mase sifike onango siyabonga awu uyabazi abantu siyabonga Thixo uyabazi abantu la baphethe namakamera kwenzakalani mina ngifuna ukwazi kwenzakalani naba abantu bagcwele bazosishuta yini kwenze njani asikwazi ukuhlisa umsindo ngoba manje siyakhanyera bayasikhamera abantu babize yimi ma ubabizela ukuthini so why ungasho ngoma ubiza abantu la yeah why ungasho ngoma ubiza abantu so usisi kunezathu baba kunezathu yabo nkosikazi wami kanjani yeah so kunezathu njengombone esibizile nje yabo okay yeah so siswami njengamanje yabo nje angithi yabona ukuthi hyper lekade lokhu nina abazalwana isizi njengamanje yabo ngoba baba hlala phezulu udaba kwenzakalani oh yes so njengamanje ama camera nje sazi kufanele sazi ke manje ke njoba sesimbizile nje akasichazeleke yena ukuthi njoba esibizele abantu nje bazokwenzana abantu emzini wethu ngoba wethu umusi yeah so mhlawumbe usisike mhlawumbe iphutha mhlawumbe libekuyena ukuthi mhlawumbe enganinazisa ukuthi mhlawumbe uzofika nabantu mhlawumbe abazoshutha kanjeni yabo siswami ngiyacela mhlawumbe uxolise mhlawumbe kubazali ngoba kubalekile ukuthi abazali behlonishwe ngaso sonke isikhathi yabo so mina bengithi unitshelile yabo so awuxolise siswami yabo kwenze njani why business akasitshela ngalutho ngicela uxolise siswami ngiyaqosa ukuthi ningazi ukuthi bazoza yeah babize yimini bazokwenzani ubabizela ukuthini khuluma usunamalimi lindani ingane ngibanga umsindo emzini wami musa phela ukuthetha musanoma ngaphandle lizoshaya alright mlinde phela manje inkinga ukwazi angithi yabo njengamanje ingane iyasaba njengamanje yabo angithi yabo njengamanje iyasaba kodwa isabanga ukuyosibizela amakhamera oh yes phela sibizelela amakhamera phela manje agcwele amakhamera emzini wethu mana why mama ungacabanga ukuthi ingane njengoba mhlawumbe isibizile mhlawumbe lento le mhlawumbe ngaphezulu kwayo yabo maye ngaphezulu kwayo bekumele iqale kuthina ebesigcina ngamakhamera mana alright ayikho ingane into embe yake yakutshela yona into eyenzakalayo ikhona into akangitshela yona wenza njani wathatha ziphi inyathelo ngalokho angithathanga lutho ngayitshela ukuthi uyikhulumela iphutha nje ngoba anganganayo iproof angangikhombisanga iproof yale nto ayisho yes ngifuna ukubona iproof mina ngifuna ukubona iproof yes so ufuna ukubona khona ngitshela kona but angimtshelanga ubaba ngoba angithathanga serious umntwana into ayisho ngangifuna
aqale aveze iproof la ishoyo. Oh so njengamanje uthi wena ke ongabalula ukuthi uchazele nali qhawe ngayo yonke into yabo. Kunezinto engazazi mina lekhaya. Oh, hey ngizokhatheka nobaba ke ngoba phela manje lento bengiyibeke kumina ngoba ngithi ngifuna uqale ngithola iproof bese ngimtshela kahle ubaba sengiphethe neproof. All right. Yes. Awumtshele. All right. Wena akuzotshela una khonjani iqhawe thina ake silinde nje sime kanje. Awumtshela ukuthi ingane yakutshela ukuthini wena wathatha mapha ama action ngalokho. Kwenzenjani? Baba undodakazi wangitshela ukuthi umfana lo wethu impela engathi ukhona la kuloka afuna ukumenza kona engathi uyamshela manje. Umfana wami usimanga. Ushela wena. Umjikele uyamshela. Ushela wena. Uyamshela. Uyamshela so ke baba Isukela nini? Ayikho lo nto. Isumoya baba angiyithathanga serious baba ngoba ubhuti nosisi. Ubhuti nosisi lokho ke nami baba ukuthaka kakhulu. Qambela mana. Ungamenzeli ukuthi baba wayikhuluma ngalonto mangabe iqiniso. Wayikhuluma ngalonto sonke isikhathi. Baba ngifuna uqale ngithola iproof uqala baba. Fanele ngiqale ngithola iproof. Angikwazi baba ukuvele ngilethe into kuwena ingana iproof yakhona baba. Fanele ngiqale ngithola iproof bese ngiyasondela baba ngithi baba nansi iproof kuukuthi nokuthi umfana wenza ukuthi. Kwenzakaleni? Khuluma sisi. Kwenzakaleni awuchaze nje angizwa mina lento. Awungenze ngiunderstand ukwenzakalani. Chaza ke njengoba wangichazela nami. Ubhuti wami lo ngithi ubhuti wami ube lokho engitshela ukuthi uyangithanda. Hayibo. Phela ukuthanda njengosisi. Mama yini linda. Usho kanjani? Ukuthanda njengosisi, ukuthanda unjani? Intombi yakhe. Angifuni ngisho ungilalela ngikhulume kahle. Ube intombi yakhe? Ayikho lonto le. Oh mana ukwazi kanjani wena ukuthi ube nesiqiniseko sokuthi ayikho lonto leyo? Hey lezi ngane ukwazi kanjani? Ziyezwana lezi ngane sigulise ngothando ubhuti nosisi ayikho inkinga. Lezi ngane lezi zubhuti nosisi. Mina sengibuza umfana akukho umfana. Mana isiphi izathu esenza ukuthi unawe ube nesiqiniseko sokuthi ingane ayikazi iyenze leyo nto leyo? Lezi ngane sikhulise ngothando sayifundisa ukuthandana nakuba undodakazi ezalo mama ngiyethemba mntanami futhi angikuthembi kodwa ngifuna iproof. Mina ngifuna iproof njengamanje. Mana mbuze iproof ngifunayo. Ngifuna iproof phela ukuthi phela umfana ubenzani kuwena. Umfana Ubize baba. Mama uyabona kodwa mangase kuthiwa mhlawumbe lento iyiqiniso uzokwenza njani uma ngatholi lengane lento iyiqiniso? Ngeke baba phela kuzocaca kodwa ngifuna iproof uqala. Mana iproof kanjani? Simanga. Ayibo. Kwenza ukuchazela. Kwenziwani la abantu bama-camera? Leziko baba benza labantu la ekhaya manje. Uthiwa la kunina phela fanele ngabe sibuza kunina. Lama camera sikwazi ngani thina sikwazi. Nangu usisi wakho ethi uyamshela wena usubona intombi la ekhaya kuyiqiniso lonto? Hayi angiyazi lonto sikhuluma labantu babashutha kwenziwani manje? Mana into eyiphikayo la. Hayi sokhuluma kanjani? Inamanga lengane. Lapho ngayibona ukuthi noqhubu la ekhaya. Baba emisela wethu bathatha ngayithola iproof baba. Lengane ngabona ukuthi vela isithandisisi la Hayi ekhaya. baba ungayisho lonto sesihlale nani baba iminyaka. Abantu vele baba Manini. Qhawe lami uyaphila? Yebo. Yeah. Ayikho into oyizamayo kusisi ofuna ukuyenza kusisi. Engizama kanjani? Uyizama umfunani usisi mhlambe izinto zokumeshela Hayi usisi wami nje ngiyamthanda njengosisi wami ngizama kanjani? Manyala wonke nje lawo. Oh yeah. Dlala ngumfana ayikho. Ayikho into oyizama, ayikho into oyizama. Hey ngiyamazi lo mfana lo. Nami ngiyamazi. Ingane yami Mana kuzokusiza bhuti wami ukhuluma iqiniso yezwa. Ukhuluma iqiniso kubazali mhlambe singakenzi lutho yabo. Yes khuluma iqiniso. Ilona lele ngisho iqiniso ayikho into engizama. Mana ekamereni lengane siyofunana ekamereni lengane. Usisi wami suke ngomhlalisa nje ngohlala naye. Ekamereni lengane sukuyofunana ekamereni lengane. Ngoba unelakho ikamera usukuyofunana ekamereni. Ngoba unekamera lakho. Angithi unelakho la kufanele ngangeni khona. Cha unekamera lakho. Ngimvakashela nje usisi wami nje kumele ngimvakashele. So ngomhlalisa. Usuke uyofunana ekamerweni lengane. Emihlela abantu bafika nawo bonke labantu ezigora manje khulunywa nezigora kwenzakalani la ekhaya? Indaba ungakhuluma iqiniso wena. Khuluma iqiniso. All right iqiniso. Iyezwakala ayikho nje lento ayikho. Ayikho phela mina ngiyavela ngilanda abantu. Ngiyavela ngilanda. Ifoni. Okay. Lengane nawo lo mqondo oqhatha umuzi. Baba musukhomba ingane. Lengane nawo All right.
Alright, alright, angithi wena ukwazi ukuphika nawe uyamphikela nawe kanjani? Alright, take a minute and see ukuthi kwenzakalani la evidweni. Kuzobonakala yonke i-footage yokuthi umfowethu uzamani kahle yabo. Lento ufuna ukuyizama. Yes, YouTube. Awufuna ukukhuluma nje manje iqiniso. Yes, awufuna ukukhuluma nje manje. Singayikhiphe. Akufuna uqiniso azolikhuluma. Angithi lo uthi wenzile. Mana awufuna ukukutshela abazalakhe iqiniso. Wabuka mina khuluma iqiniso ungisabisa ufana nimsabisa manje ukuyatatazela manje khuluma baba alikho iqiniso kukho kunye lokho engishilo nje okunye ngingabekanga kusho ukuthi soyithola nawe la ekhaya emihle kwenzakalani mana awufuna iqiniso alikho iqiniso lele ngisho alikho nathi video hayibo lento iwufakazi usise ngakhombisa ngisho wangisendela nini akho AI mana ke buka lana sidlalile action ile. So this is our video esinayo ukuthi yini lena umuntu esondele kanjeni enganeni akusiwana ekhulume hayibo asahleli nje siqoqela wemfana lezi ukuhlala nazo wemfana kanti nasuka lapha noyihlo nizo destroy ingane yami ufuna ukuzo destroy ingane yami njengoba usondele kanje eduze kwayo umsondelo wani lo usondelela sahleli nje sixoxela nihleli kanjani njengoba umgudla nje umgudla nje isondela kanjani isandla nasi isandla isandla buku ukuthi isandla sithintile lapha uyabona sithintile la hayi sithintile kodwa isandla sithintile la kusisi wakho simthintile akusisi wakho lo mthinte ngesandla lapha Baba usukhuluma nami baba usukhuluma nami usisho sinoma singafunda ekhaya nakho kuyabonakala umthintile ivideo yakho iphutha lendani yakhe iphutha kanjani nje la nosisi wami ngangihle ngoba nayi ifisi ilokhuzani iproof lezi siyadlalisana baba siyadlalisana emthinta baba emthinta baba endaweni ebucayi hayi baba ngizwana nomsinda ngizwana nokukhuluma lungile baba nangangazwana nokukhuluma kodwa ukhuluma kabi mawuyibeka kanjalo phela uthi kuyadlaliswana ngeke baba ngqoshe yeah hayi ngeke baba ngicela nje ngihambe egcineni kwenzakalani yonke lento le hayi baba ngicela bahambe ngicela bahambe nje bangihambele le mzini wami ngisale nengane yami iyona-ke baba bahambe iyona-ke kade ngabona lengane ukuthi ayisifunda kade ngabona lengane ngicela bahambe ngicela bangihambele kanjani manje hayibo wena uyamenzile lento uyalazi iqiniso uyalazi iqiniso ngisho bangahamba bababili asinankinga bangahamba bababili hambani noma uthule bahambe babawuthule isale le ndodakazi yami yayizwa lonto leyo so angithi yabona ukukhuluma amanga akusizi baba ngithi yabo mfethu khuluma iqiniso kubaba njengoba nayi video siphethe yabo so khuluma mfethu uxolisa kubaba uxolise mfethu ukuthi kwenzakaleni yabo ngoba manje ayisizi yonke lento le yabo musu kubamba ikhanda khuluma iqiniso yabo uyenzile lento le ngabe ngiphoxile mfana wami uyenzile lento le uyayivuma ukuthi ushela usisi wakho wena ungamshela kanjani usisi wakho ina ukuthi manje uvela lokho ehamba ngaze igqoke ngenye indlela lana yabona nje uthi wena ushela usisi wakho angimsheli kunayo uvela egqoka izinto ezimfishane hayi baba usisi wami uyayenza nje ukuthi wenza lonke lento hayi unamanga lo ngiqonde kufanele makwenze njani mabengekho labengekho umano baba wona izinto ezimfishane lokho mina phela ngithanda kubo la angena usisi wakho la kodwa manje lezo zinto ezimfishane angazi ukuphekani vele imine ngithengile manini wenza kanjani mina nje ngangimdingi nje la ekhaya ngimdingi hambani nobaba wakho lofike hamba nobaba wakho lofike hambani indodana yakho hambani hamba nobaba wakho
hamba nje nobaba wakho. Nikhohlakele nobabili. Nikhohlakele nobabili. Plan yani ingane yakho ikhohlakele. Plan yani ikhohlakele ingane Sivumile yakho. kwena ingane yakho ayivumanga kwena ukuthi yenzeni? Ayivumanga. Ngiyabuza baba ayivumanga yini? Ayivumanga yini plan yani ukukhona ubufakazi. Wena hamba nje nobaba wakho. Hambe nobaba. Hamba nobaba wakho. Hambe nobaba wakhe lona. Hawu. Nawe hamba. Ayikho nje sikhuluma la nofakazi ngibonile. Baba ngihambele nawe. Ngicela ungihambele. Siyarepa manje wena. Siyarepa manje wena. Repa sisibapha manje wena. Repa sisibapha. Uzoshona phi-ke manje ngoba wona uzokhona Uyiphikele indodana yakho. Uyiphikele indodana yakho baba. Ningenza ngani? wenzani ngempela? Senze njani? Usasenze njani-ke manje? Usasenze njani-ke manje? Ayisuke lethi igona. Emzini wami nje ngisanidingi nobabili nobaba wakho hambani. Hambani kumani imphetho. Ibingawaqhambi nje manje ingane yami. Mina Akahambe nobaba wakhe. Akahambe nobaba wakhe lona. Lona akahambe nobaba wakhe ukhohlakele enganeni yami. hamba phela Kodwa ngekho manje kuhlela sowangana ngibona la ekhaya. Hayi hambani. Wena ingane kanti wena ithumile. Ithunywe wena ingane. Ithunywe wena. Ngiwa mina la ekhaya. Hayi bo kahle wena sondlo wena manje mangane iyenze nje. Abaphuma bahamba hambani. Ngizobahlangene phela. Hayi hambani nezigora hambani nazo. Hambani sizongigada la niyakhona. Nisiyeke sihlale nendodakazi yami. Hambani. Angazi into babengayikhuluma ngani sonke lesikhathi. Bahambe laba bahambe. Hayi siyabonga qhawela mina. So manje niyayizwa ke mama lonto leyo niyayizwa ke ithiwani ke into kanje ithiwani into kanje. Hayi baba kungcono bahambe sisale nepeace mntanami. Ngeke ngoba phela manje usho ukuthi bafikele uzohlukumeza mina bengibathatha ngoba ngithi ngizobanikeza uthando bafike bamithane nendodakazi wami kube ubrother and sister. Manje basebenza into kanje hayi ngeke singamane sisale sodwa sobabili. So isiphi isizathu wena mama esakwenza ukuthi wathatha i-stepfather usifake endlini? Inkosi yami ngangilonely. Awungangilonely baba ngangilonely nami ngathi nami awuke ngitholele nami okuzongijabulisa nami kungithokozise nami ngangilonely. So ngeke ngikuthokozise kukude kunawe. Ngabona ukuthi angihlale nako phela ngibuye ngisabe nalana ngithi mangihleli ngedwa ngibuye ngisabe ubuye hamba esikoleni angabi khona so ngibuye ngihlale ngedwa so ngathi hayi angiyitholele nami okusabhutana nami engizoyivukela ngakho nami ngihlale naye. Yini into ongayiqwashisa enakhonjeni mhlambe emphakathini mhlambe ngalesimo nawe sesigwehlele kanje? Engingakusho nje emphakathini ukuthi uma ungabe uthatha umuntu wesilisa umthandile ungayithathi ingane uma kuukuthi unengane yesifazane yena enengane yesilisa ungayithathi ingane yesilisa ngoba phela manje lezi ingane akuzona ezandawonye so zizofika ibonana intombi nomunye abona isoka so kungcono nje uyishiya ingane uze wedwa uma umuntu wesilisa. So manje umethi ke mhlawumbe ngiyakwazi ukushiya ke naye inqola yakhe naye. Hayi angamana hlala uma kuukuthi ngeke akwazi ukushiya inqola yakhe kodwa angezi nenqola yakhe ngoba manje mayeza nenqola yakhe izofika ibuke ngala ukuthi hayi cha inhle liyantokazi eyilo mama uzele. So manje ngiyabonga kakhulu nje angisabuye ngiphinde ngimthatha umuntu ozofika nenqola yakhe ngoba manje inqola yakhe uyifiki ibone enye inqola manje bese kuphambana izinto ke ngcono nje ngihlale kanje ngedwa. So siswami mhlawumbe ake sibonge ke nawe siswami yabo ukuthi mhlawumbe na ukuphumela obala ukwazi na ukuconfess ukuthi awuphathekile kahle yabo. So nawe ungabaqoqomezela mhlawumbe abantu emakhaya ukuthi mhlawumbe abanye koza kweni mhlawumbe igenge lingana na ukuthi mhlawumbe ingakwazi nayo ukuvalela into ngaphakathi. Ngiqale ngokubonga kuqala kakhulu ukuthi ningisize kule nto le. Ngifuna ukuthi nabanye emakhaya abanenkinga la abanelenkinga kade ngibhekene nayo bakhulume because ingazi idlulele iqhubeke le nto le because labafana labo into abazenzayo azikho right. Bafunele inkani. Hayi bafethu siyabonga kakhulu futhi dlulisa ukubonga kakhulu ukuthi mhlawumbe konke egcine kwenzeke right. Nani bafethu abasemakhaya mhlawumbe nani bafethu ngakwazi niconfess bafethu kumele iphele le nto le yokuhlukunyezwa nokubezwa kwezingane ezincane nokubezwa abantu abadala ngibo. Fethu.
Ngiyajabula ukubona sesitholile usizo. Yeah. Umakho ade ngamkholode okubalulekile ukuthi umakho siyalibona lonke iqiniso. Yeah. Siyacela nje abazali belithathe ukuthi beyilalela ingane. Yeah. Ungavesana ingane uthi nama ungavesana into ongayinako yinaka into eshiwa ingane. Ngoba ingane ayingeke besane ususela into emoyeni akulula kanjalo. True. Yeah, qhawela mskoro. Yebo hayi engakusho nje kakhulu ukuthi abazali abangathathi ngothando kakhulu bese beziba izingane ngoba cha nje yana into lemaza kakhulu abazali mase bengena othandweni baye beyibukele emuva kakhulu indaba yengane ikhulunywa izingane. True. Begcila kakhulu othandweni kanti kuyalimaza ingane. Cha izimo eziningi kanje zisuka lapho ekutheneni abazali dakwakhulu uthando ngasho njalo. Hayi siyabonga kakhulu mfethu. Inkosi mayithele umusa mama niphile niyezwa. Siyabonga.